Bengazi ukuthi uMabusi kanti akazalo uMamzobe. Kanti akayena uma kaMabusi. Hey, ubani ngempela obengayazi leyo nto? Hayi, mina bengazi. Ukuthi nje bengazi ukuthi nje uZodwa uzala uMabusi. Mabusi bandla, nkosi yami bandla. Beloba ufihliwe nje, nkosi yami. Hayi. Hayi, futhi-ke ngempela uyabona-ke le ngeke akwazi ukuyifihla-ke le. Akekho phela umuntu ongayazi manje. Ma, Yini? Ish. Mabusi, ngiyacela. Ngicela uhlale phansi sikhulume le ndaba. Ngihlale phansi sikhulumeni, ma. Ngiyacela, ngiyazi ngane yami ukuthi uphatheke kabi. Angiboni ukuthi kusakhona kumele sikukhulume, ma. Eish. Ngisayocambalala, qhubekani. Zodwa. Zodwa. Wo. Phakathwayo. Ngifuna uZodwa. Ngifuna uZodwa, umamekazi wakho, kumele ngibuyele naye ekhaya. Ngeke uze ukuboneke lokho, Phakathwayo. Ngeke ngikubone lokho. Ngisho njalo impela, ngeke ukubone lokho. Ah mfana, angincokoli la. Angincokoli kwemlungisi. Awungitshele yeye. Indaba ungangifuni. Angikufuni. Yini le ngake ngakudlela yona? Sifika kanjani lapha? Angizile nakuwe la. Ngo. Na into engikhuluma ngayo. Uyazizwa ukuthi ukhuluma kanjani nami? Mangabe kufanele ukuthi nehle ninyuka la nalesithembu sakho nenze le ndle engazi ukuthi yithaveni, niyakwenza lokho kodwa uyahluleka ukungamukela. Wadelela kangaka wemlungisi. Kwenze njani? Wadelela kangaka. Ngiyadelela. Awuzizwa wena ukuthi uyadelela? Udelela wena ukuthi ujolela uma. Emva kwaloko lelo shende usuzolifuna la kwami mese uzothi mina odelela. Hey, uyadelela wena. Suka lapha, ngifuna uZodwa la. Kwenze njani la? Kwenze njani la? Ngifuna Ufunani wena uZodwa. la? Ngifuna uZodwa. Yazi wena uzoyisutha induku. Usuthwa wuwe induku nalo. Hey, hey, Sibuze. Ngifuna uZodwa la. Angizile kunina. Hey, Zodwa. Amlungisi. Woza. Nizani? Uyadelela. Nizani? Uyabona wena uyadelela wena. Hamba hamba. Hey nini? Zobuya. Uzolimala wena. Nalishwa. Udakiwe. Yabona ukubuya kwakhe la ngizomgashula. Oh, uyophumelele phansi ebheke phezulu.